Hi there, Sanbudani Molweni. Welcome to Face Channel. For new here, please subscribe before the end of the video. For turning, thank you for love and support. I appreciate you. Ingane zesithembu nothando nesithembu kunodaba la ukuthi ingane ezikhulele emshadweni or ezithola emshadweni ziba nendlela ehlukile yokwenza izinto nendlela ehlukile yokucabanga. Imibono ya social media iyahlukahluka. Lokhu-ke kungenaphi? Kungena kulento esizoyikhuluma kwizingane zesithembu ngoba bomseleku noSibindi. Abangazi uSibindi umpumelelo ingane kaMayeni noMseleku. Lo senabantwana abathathu okwamanje. Lo okhuluma ngokuthi uzoba nesithembu njengomseleku. Lo okhuluma ngokuthi uzoba no first wife oyintombi nto because wenzela idlozi lakhe. Lena-ke eyabantwana abazalwe emshadweni or abakhule emshadweni iwunumber 2 kulento esixoxayo. Kune-comment ethi ubaba uMseleku ulahlekisa uSibindi. Kwi-interview yaMseleku ngeke ngikhumbule ukuthi bekuyiphi i-channel kodwa iku-YouTube la athi khona uSibindi wenza amaphutha ngenxa yeminyaka yakhe, so akazukumkhulisa ngendlela yakudala, okusho ukuthi uyazibona lezi zinto lezi eziyamaphutha. Mayethi akazumkhulisa ngendlela yakudala, shuthi uphendula abantu laba bathi uyamlahlekisa because labo bantu labo bathi uMseleku akamkhombisi uSibindi amaphutha akhe mabelandela indlela akhuluma ngayo ku-TV show noSibindi. Okwami ukucabanga nokubuka mangibuka into eku-TV show ngibona ngathi badlala kakhulu kulomqondo wokuthi i-TV show kufanele iqhubeke kunento ye-content, kunento ukuthi abantu abakhulume because i-conversation iqala ukuthi i-drama esiyithola kwi-TV show ingakanani. Kodwa ngibuka i-reputation kaSibindi kanye nobaba wakhe othi uyamkhulisa vele ozomkhulisa kuqala nozomdodisa kuqala uyena ubaba wakhe engathi umfake ehlathini elimnyama kakhulu. Why ngisho njalo? uSibindi into yokuba ubaba yinto esikhona, ayikho indlela ukuthi uzoyibalekela, and leyo ukuthi isikhona izicathulo zakhe kufanele ukuthi ayigqoke enze into efanele eboniswa ubaba wakhe. Kodwa manje ku-TV show badayisa into yokuthi uyashada manje ngoba leyo yokushada manje iza nalesithembu esiqala idrama, iza nalesithembu esifaka imbono ehlukahlukene. Yes, ngiyavumelana nalo othi uyamlahlekisa. Yazi ukuthi-ke sekuza kubazali, ayifihleki enganeni lento yokuthi ugogo nomkhulu o-present kodwa ubaba absent. Yayizwa-ke leyo ndaba ukuthi abantwana abakhule emshadweni abazalelwe emshadweni ababi present, nabo abenzi ngcono, nabo kuyavela ukuthi iy'ngane abayinayo kodwa zinaka abazali. And ingane mayikhula angeke ihlule ukuthi ugogo wenza ukuthi, umkhulu owenza ukuthi. Anga-understandi-ke lo baba wengane ukuthi ingane yena imnyanyelani or imzondelani or imcasukelelani because ayikwazi ukumbala ingane kuma-memories kade engekho. Akade be-present oba o-aunt nogogo nomkhulu. Njengoba manje kuthiwa nje kushutirelo ethi uSibindi uyekhohlwe ukufaka imali yengane. Uma kungazwakala ukuthi imali ifakwa uMayeni, lokho ngeke kusho ukuthi usecishe, uselungise. Uyayizwa into? Abazali abaningi laba njengoba kusho nje ukuthi mhlambe kunokwenza okuhlukile kumntwana othola emshadweni or yena uba ngcono, bekhulunywa la lento yokuba absent kobaba nokuba present kobaba ukuze ingalahleki le video kakhulu. Akufihleki nalaba abathola emshadweni bayaba absent, isikhala sivalwe abazali babo. Kodwa ingane mayikhula yona iyakwazi ukuhlukanisa ngoba ugogo nomkhulu akuyena ubaba, ugogo nomkhulu. Kuthi ugogo mhlambe ezenza zonke izinto ezingaba right ukuthi ingane izibone ik-appreciate futhi lokho nokubonga futhi uzwakala ingane ukuthi ugogo lembongayo, umkhulu lembongayo, ubaba ubekuphi, ubephithizela. Mhlambe ngenzeka ukuthi-ke njengoba ixoxa la ku-social media le ndaba because ibhalwe ubhuti,
ukuthi abafani nathi. Lo bhuti mhlawumbe ujustify ukuthi uma kade abazali bengekho mhlawumbe ubanganaso isibonelo, yingakho ubaleka. Ukutholakala sekuthiwa uwe-ke obufunwayo la ku-social media, osuthiwa i-ladies house, nalaba abathulwe emshadweni. Bona bengaba nomqondo wokuthi hey, ingane phela ekhaya uma osisi bami, kodwa ingane yakho-ke iyazi, iyabona futhi wena uzokhohliswa mhlawumbe ukuthi incane. Ngale ngane uma ikhula yazi ukuthi abantu abangenzela izinto abaseduze kwami yilaba. Ubaba ubekuphi? Nangiya setholakala eguduza kwezinye iy'ndawo. Guduza kwezinye iy'ndawo, ezinye izinto akakazenzi right. And umseleko i-entertainer leyo mshado, ngoba leyo mshado yiyo le letha idrama. Le yesithembu somjolo yiyo le khulumisayo. Ukuba ne-conversation eqinile ukuthi kahle kahle usuwenze lokhu, lena uyibalekile, hayi jiki and umntwana awuzongitshela ukuthi angizuyikhuluma iy'ndaba zakho. Ngoba ukuthathe lapho ukuthi athi kubaba wakhe ayikho-ke into yokuthi asengene ey'ndabeni zami ezakhe ngayilungisile, as if bayalingana manje, because ubaba wakhe engaba namaphutha kodwa uzama ukumsiza athuleke nobaba aphelelwe into azoyisho. Sibabaze-ke nathi ukuthi hawu, ngoba phela ukutshelwa yena fanele etshelwe, hhayi ukuthi etshelwe i-social media. I-social media-ke vele abantu bakhona bazojojwa ngokuthi hey, babhithi kwase bacima thini, kodwa uma usuyilalela into abayikhuluma usokubhithi uyabona ukuthi ineqiniso phakathi, ngoba isikhathi sihamba neminyaka ekhula ney'ngane ziyakhula zizobala yena. Kutholakala ukuthi uyena ubengekho kwi-position yakhe. I-position yakhe ethini? Ethi uyena ubaba, abazali ugogo nomkhulu, umndeni kuba khona o-anti nobani, kodwa ubaba ubani. Uyabona nje isiphithiphithi se-Father's Day kuyathukwana. Yey we guys, sengifake into eningi, ingqondo yami injena-ke kulezi iy'nsuku vele kukhulumeka into eningi, yaxolisa. Ku-Father's Day bayaphanya, kwabanye bayathuka, kuvela unkosikazi. Yazi uthukelani? Uthukela ukuthi yena akalenzile iqiniso endaweni yakhe. Ngisho kungathiwa iy'ngane zisemshadweni, iy'ngane ey'tholeke ngabantu, ubaba wazo iy'ngane. Yey we guys, sisazokhuluma ngedrama ye-Father's Day, izigaxa after izigaxa, izinto ade siy'funda kuze kuthiwa omunye uhappy. Ngisho engaba happy kodwa inhlamba imnamathela ngoba izingane zakhe, ingane yakhe le mkhomba yithi wena kodwa. Kuphi ukuhlonipheka kwakho lapho? Kuphi ukuhlonipheka uSibindi azoba nakho uma yena ezogijimisa lezi zinto ezingekho? Ngoba leyo mshado guys, angifuni uqamba amanga, siyikhuluma ngoba ivela ku-TV show kodwa iyangibhora. Into engabe iba yi-reality ukuthi uSibindi wenze njani kwisimo sakhe sokuthi ubaba. Yimiphi imizamo ayenzayo yena, ulungisani kanjani? Manje thina ngeke siyifakazele into esingayibonanga. Lesingayibonanga angeke siyifakazele sithi ikhona ingekho lapha ku-TV. Kufika isikhathi sokuthi engabuya aboniswa ubaba wakhe, kujike kube uye ofuna ukuthi seligcinile lami igama because ngayenza into engiyenzayo. We guys, sisole ile yankulumo yamacele. Ngizonenzela ividiyo macele wathini ku-season 5 or 6. Khona into abuye isole ngembewu kababa uMseleko. Wathi kodwa leyo nto usuyixoxa nobaba uMseleko eyidlala. Mina ngikaze ngamkhola umuntu othi into ethanda ukujula masethi usuke eyidlala akukona ukudlala, ukuthi enye into kufanele ishiwe sahlaya. Yazi yini ubufakazi balento? USibindi uyoshada uyobona phakathi. Akazazi noma uready noma akekho ready, kodwa uyobona phakathi. Sizothi uright lo mntwana uyoshada. Ekushadeni kwakhe kodwa uzobona phakathi. Okufanele abe umamkhulu, abangani asebeconsider omunye ngesikhathi ngenxa yeminyaka asehlale naye bethandana, abangani bakhe, hayi yena.
Izinto ey'balulekile nezingabalulekanga uyazazi asisazi. Manje sesinamathiselisa amagama kamamkhulu ukuthi hayibo, umamkhulu wayedlala yini? Wayesola, wayethini? Ngoba phela kuyihlaya kuneqiniso. Akusiwona wonke amahlaya okuyihlaya ngempela, kusuke kuneqiniso ukuthi usola imbewu. USibindi ukhuluma into engazwakali. Lapho sanazo iy'ntombi ey'ningi ey'balwayo ngoba amahle ubala ukuthi yena ube unumber 4 ngoba eya kunumber 1. Into esesike sayibona la kule show yaSibindi, usuka lapho kuloyo number 1 uThenjiso yena awusekho emva kwalokho. Usuke emuva uhlehla ulobu ulalela le y'nganekwane ey'xoxayo ubone kube kuweka. Amahle-ke hhayi bazoyikhuluma bakubo, thina sizokhuluma nge-TV show. Lothi umfake ehlasini elimnyama. Yazi ukuthi ihlase elimnyama noma angakaze ngilibone. Ngoba why kungakhulunywa into ekhona ukuthi le ubaba wey'ngane ey'khona ezenziwe wuye, wenze njani? Leyo nto imhlupha kuphi, uyilungisa kuphi, kanjani, wenze njani? Ngoba ayizufakazela into engekho kuthiwa ikhona ibingekho. Ezozenza sengathi uyindoda ngokukhuluma amagama angalingani, ngokukhuluma iy'nkulumo ezingahlangani. Kodwa ehluleka entweni eseyenzile. Engaqinisi kule aseyidalile wayenza. Lena-ke siyeyakhe ngoba akazuke uyibalekela. Ukuthi uyayibalekela ngiyezenza kodwa iqiniso lumile, iy'ngane ezakhe, wenze njani? Asiyitholi-ke leyo nkulumo nobaba wakhe. Into esitholayo, ngiyahamba, ngiyavela, ngiyalobola. Ukubona udunwe egazi ukuthi sesibadala mhlampe sekunalokhu, imibono yethu siyahambisana nalokho. Lothi uyamlahlekisa, cha impela ngihambisana nawe ukuthi saze siyibone into enje. Le ekufanele uyikhulume iyo le engakhulumiki. Omdala ugcina naye esethulile ngokuthi ingane isiqedile. Mhlawumbe akumkhathazi kakhulu ukuthi hawu lo mntwana wenze njani. Uma ukuthi ngempela umntwana wazi-ke amaphutha kababa wakhe, so ubaba wakhe yini engaqinisa ukuthi njengoba-ke kwenzeke kanje kungenzeki. Iqine leyo nto. Manje abanye bafuna sikhulume nge-conversation ya 5 minutes senze ngathi inesisindo. Bengidineke mina. Ngoba phela into esiyibukayo la kulobo kuthiwa kukhandwa i-TV show. Lo kukhandwa kwe-TV show kuphushwa lesithembu somjolo. Isizathu sesikhulume futhi ngakho ukuthi sikubonile. Kodwa simbone nje umzali ongathi nangegodole ekhathaze ukuthi wenzelani into ezokulimaza. Wenzelani into ezokulimaza. Wenzelani into ezokwenza ukhulumeke kabi. Wenzelani into ezokwenza ukuthi ugcine usuthola amagama afana nenhlamba. Ukwenzelani lokho? Uyakubona yini lokho? Sibindi wazi konke, uyibhubesi, uyabhodla. Silibone-ke ibhubesi elibhodla into ephuphile. Ngoba ngabe wenza into eyiqiniso ukuze izokukhanya-ke into eyenziwe uye icace. Anconywe futhi. Manje akancomeki. Yikho nje into enayo iyacasula. Ngoba lo bethi ngiyayazi into engiyenzayo. Ngiyayazi into engiyenzayo. Okuhamba phambili ilokho ukuthi uzoba iy'ntombi zikhona. Hayi, ukaze ngivale le video nami sengivuke iy'nto zami. Bye bye.